nambithe na ukuhamba kwethu bamba uJesu njobe yiwundlu ngale ngaphakathi livele ehlatshiwe kodwa umehluko ngalo linamehlo awu7 lamehlo angomoya abathunyelwe 7 continent emhlabeni. Uma uJesu ethatha ibandla uyokwamukela umoya ingcwele ahambe na bakuye, ngoba irapture kuzobe ngahamba abasindisiwe, kuzobe ngahambi abasendlini yensindiso, kuzobe kuhamba abantu abanomoya ingcwele. So when Jesus ezothatha ibandla uzothi sekuyisikhathi, now is a time, umeke athi kuthiwa ke umoya ongcwele ke oPawulos bayilunguzile kancane bathi yoba njengokuphazima kweso. So uma ihlo lika Kristu lingumoya ongcwele othunyelwe emhlabeni, mhla ethi kuyosala amasudu, kuyosala imoto, kuyophihlika amabhanoyi, ngoba uyobe drive ibhanoyi engumntwana kaNkulunkulu enomoya ongcwele yovele ahambe liyiyele lapho eliyakhona. Kusazoba nomonakalo omkhulu lo wokudubulana ngamabhanoyi ngamabhomu umncane. Kusazoba nedamage la khona ozomangala khona uma ngazokuthi umzalo nobe driver ibus uthe sa drive ibhasi kwatholakala nanzi uniform yakhe kodwa yena akabonakala. Kuyohlala kuma television kubalwe njengoba nje kubalwa ku COVID-19 ithiwe bangaka eAfrica, bangaka eAmerica, bangaka eAsia, bangaka eEurope, kube kuthiwa kuhamba abantu abangaka, khona abanye abayosala besindisiwe bebizwa ngabangcwele, ngoba bafowethu ningahlali ninethezeke. Akube nomthandazo wenzayo uhlala usho uthi baba ngithethelele, baba ngenze, noma ungonanga muntu, noma ungakazi udla izono, kodwa ifuna intotho le, ngoba kufanele sinenze nibe nyulu, sibe intombi emhlophe. Futhi ke makiwa lapha abazalwane lapha ya ku sensitive indaba yalapha, very sensitive, akufani nalapha emasontweni, very sensitive kuya lapha, ngoba ukufika kwelamafu kugodwa kuzobe ngakabi irapture, kuzobe kuyisitope sothathwa kuso. So ukufika nje kwelamba bayazi laba abagibela ibhanoyi, uthi mose ugibela ibhanoyi muwabuka amafu lapha ya ehlangene ethule emhlophe the, kuthiwa ke siyohlangana kuwo, sizohlwithelwa kuwo amafu. And ufika nje mafina kusumdlalo bazalwane, ngoba kune force of gravity, kunento ethi uma usuka le kubuyisele phansi. So inqola yethu ke ilelihlo, iAfrica yihlo. Njoba uyibona iAfrica iyunyawo lomuntu. Uma ungathatha unyawo lwakho la ngaphansi ulufake emanzini bese uzolibeka esimendeni uthi qa, kusala iAfrica ngaphansi kwakho. iAfrica iyona continent ezoveza nebambezele ezinye zezinto okufuze ngabe seziyenzeka manje. Ngiyaprofeta only Africa. Ngisho bengathumba abangaka opresident eAfrica kuzovele kuvuka abathile abagova neAfrica. Lento yenzeke eBurkina Faso izolokhu yenzeka nje kwamanye amakhandi, lokhu yenzeka nje kwezinye izizwe, lokhu yenzeka kancane izoba umkhubo omuhle hayi omubi kuphela eAfrica. Kodwa mawuya kwamanye amakontinent omongameli bakhona bayakwazi ukuthumbeka, bathumbeke. Njengoba ngikhuluma nawe manje, into ebambezele iAfrica. Sinento thina ethi sibekelwe iprayer once iAfrica, bafowethu ama-African avuselwe umthandazo. Hamba obona konongoma, hamba obona komnambithi, hamba zonke manje indawo zinezintaba zokuthandaza. Uzosokuthiwa kunentaba eEastern Cape, intaba neEastern Cape, sokunentaba eGold, sekunentaba kubi, sekunentaba. Ilula abayi reject eAfrica into yomthandazo. iAfrica istophe izinto eziningi zika Antichrist okufuza beziyenzeka kodwa ayikwazi kwenzeka. Mhlawumbe kube high grade, cela ukwehla kancane, cela ukwehla futhi kancinci.
ibandla ke ongisindisiwe bonke asezukubaleka lento yokuthi ukhonsapi manje futhi nawe uyayibona iphelelwa ivelu noma ngabe udibana nomzalwane osambuza ukuthi nikhonsapi sen usuzwa nje lento la noma nihagana uzufita yilo ngwakwethu yabo asenayo lento ukuthi umathabanakela amahle bengazi ukuthi ngathola neTOG la hayi asena kulezi ayikhathi zokuvuka ko-African Gospel no Assemblies of God tonto ibikhona ibinepower ngaleso sikhathi umuntu wangalo bengami ngapha manje thina sivuka manje asena ndaba ukuthi ukhonza size simbekela umfundisi simise singakwazi nokuinterpret igama lesonto lakhe siphike nje ukuthi awune konzo lomzalwane. Let us welcome the man of God, man of the moment, our guest speaker phelele lapha amela umuntu ashumayela uJesu angachazanga nokuthi ubuyaphi. Isikhathi esiphila kuso kuqedwa ama denominational names. Lento ukuthi uzosiqhoshela ngethabanakele nomfundisi undaba uzoba nenkinga ngoba abantu manje esingena kubo le group ehambayo yesu uzogcina angeke uyichaze leyo nto leyo. Futhi uma ngaba nomfundisi mina ngibe umfundisi onivimba uthi ningayo einkonzweni ngizobe ngiyayigulela nje angizazi ngenzani because lento ayisaphethwe yimi ngedwa nabanye bayiphethe hleze ngakwazi ukuyikhuluma mina nokuyichaza kahle la kodwa udibane nabazane bethu uyifice sebeyichaza kangcono la ufika khona. So angikwazi ukunivimba mina ngithi ningayi lapha ya as long as lo yamuntu engumuntu walesi sikhathi engiwalesi sibaya. Ayila amadimoni nenze nje bayisikese fane ngo1 bese ngiqedile 4 minutes left. Glory to God, praise his holy name. Alibonge igama lenkosi akabongozayo alibonge kunabazana abasijoyinayo manje ngicela nje ukushaya lo 4 minutes okugcina sisazodla ngithe malembe kulonyaka ngathi Nkosi ngifundisa ukuthi ibandla kusilela yonke information fan bayithole mabayithole Jesus, as long as izobenza bafike ezulwini beyintombi emhlophe. Jesus, yabo so singena ke kwi second session manje sizodla esinye staff. Amen ngoba sengizwela umuntu ongekho, sengizwela umuntu obuke iweather, sengizwela umuntu ovele walaliswa ngamadimoni ekhaya ngoba lento engiyishumayela manje nangendlela engishumayela ngayo angeke angithole kuyo ngoba ungangibuka ku TV kodwa ukumbuka umuntu physically khona into oyithola ngesikhathi ekhuluma. The gospel leli vangeli selishumayelayo kuzofika isikhathi la kuthiwa khona stop. Lento le esishumayela umsebenzi wokushumayela umsebenzi wa temporary kuzothiwa stop ndaba kodwa into engasobe yaphela indumiso. Ngoba masuka ingakho ngithi mina abantu abadumisayo emabandleni banezimpi ningabo bahleba. Abantu nje abadumisa emabandleni ababamba imic ngapha emva kwami ningabo bahleba nibathandazela. Abahlejwa lapho ngoba uma ungangena la mhlawumbe naye kubuye. Ayikho into ezonda usathane njenge praise and worship. Bengakubikela nje impho ababuya kuzo zibangakanani. So ingakho fanele bathandazela. Ngiya ngithi ke mina uma ngifundisa kwamanye amabandla ngepraise and worship ngithi laba bantu basophondweni lwempi la kushisa khona impi. Uyabona nje ubuhlezi la uright way. Kodwa nje babona benyuselwe altar sekuyaqala ke once wathatha ama step awu4 ukhuphuka uzala akusekho mnandi.